Sanibonani bafethu, sanibonani bafethu, and this is your boy uKatlego Tariana Mula, aka uMr. Soweto Kafele Mothiba, aka Mr. Cool himself. Yintona semakhonji la promote la kujiya khona ipoti. Welcome to Ikasini Vukile bafethu. Don't forget to like and subscribe and leave your comment down below. Uthi Soweto sikhethe bafethu. Namhlanje ngihamba nezinye zezinja-ke. Singazozitshelela ukuthi yena ubani but then ngiyamazi. Shange Hlobo Ropes ezinye. Walele, IG, kuchakatola ngithi uyazi. Mtshana umtshana kamtshatsho bafethu welele, IG kayina steering, ikasi livukile welele, danke. Danko namanje bafethu. Mostini nawumamela umculo wakho, Mostini encourage but then today. Sibekele uChakato settings, sikhuluma noThabiso, uThabiso ukhuluma noKatlego. Siyabuzana siyaphendulana, yabo? So the first question is going to be raised bafethu asekazi siyazi kuseni. Uvuka wahlangana nani nekuseni vandahle ngagcina sishare live. Mfana, angiphumanga ekuseni ngizobe ngiqamba manga. Ngiyangiqamba manga, angithola. Bona ngani? Angiphumanga ekuseni. Oh, kanti uphuma manje. Kumele mina sengiza vele. Yeah. Ekuseni angiphumanga. Hayi ngiyakuzwa. Hayi-ke mina bafethu fanele ngicabanga kule nto le iphelile. Fanele cishe ngibanjwe inkunzi but then hey ngasindela lo msebenzi esiwenzayo yabo. Kuvele ezinye intwana eziyi-4, le ntwana eziyi-4 mazivela ngivela one man ngiyawokha. Uma ngokha kanjalo ziyangi-approach. Uma zingi-approach-a le ntwana ngiyazibuza kwenzakalani. Le enye ithi hhayi mayithi hhayi lezi ezinye ziya-cheap eziyi-2. Le enye ithi sho Ntariyana. Le ntwana lezi manidlule yazi ithini i-one yabo. Eish ngabe ngasuNtariyana ngabe manje sesinengudla yefoni. Wena siyazihambela thina siyazichetela bona babona ingudla. Hayi. Uthini njengekhonimana abalalela umuzic walo vele? Iy'ntwana lezi mfethu, le ntwana mfethu, eyi, ngiphila impilo esheshile mara eyi, into engingayitshela intwana mina ukuthi leyo mpilo leyo oyikhethayo leyo akukho la iyakhona. It's either usethuneni or ejele. Uyangithola? Uzofa nje uzofa usasemncane wenzani ngalezo zinto. Uyangithola? Yeah, but no, eyi, into enkulu ngokuthi kuya ngokuthi intwana nayo ibuya because kwesinye isikhathi ubheka intwana ukuthi iyaphetha yenzani le ntwana lena. Kanti eish intwana nayo eyi khona ebhekane nayo. Sure. Singakwazi thina esingakuboni. Maybe endlini, maybe uyangithola? Yeah. Maybe izimpi zakhe private. Yeah, asazi. Manje into engimangazayo mfethu ukuthi mara ayona ayikho great. athi into emnandi ngabe umuntu ubanjwe inkunzi kahle kahle namhlanje khuluma kahle. Ngabe nginafoni ngabe ngikhwazekile because iy'ntwana bese zingibamba inkunzi Zona manje zona le nto ukuthi zifuna ukuprove i-point yabo. Ifuna ukuprove i-point, yenza izinto ngenye indlela ukuthi just ibe nalelo gama, ifuna i-street cred. Uyangithola? Ngento encane ukuthi idizi efake enkingeni. Uyangithola? Yazi ukuthi ngivapha because ngibone nenye ividiyo lately whereby like enye out ikhuluma esinye isitori ukuthi incede enye intwana. Le ntwana le bebayibamba inkunzi. Bayibamba inkunzi vele bayithatha leyo yonke into mara lamajita bewagcoke like ama-local brands. So ngifuna ukukhuluma nala majita abamba inkunzi. Ababani bebagcoka ama-local? Laba ababamba inkunzi. Babambe laba Tatamoya yibo bewagcoke. Yeah, ama-local. So lezi bezibamba inkunzi begcoka ama-local zibamba le ntwana inkunzi. So le ntwana ma-identify ibiza ama-local brands la bewagcokile. So yabona umphakathi ufuna ukuhlasela bani labantu bama-local brands. So le yenzeke vani bathi ngathi sneak park. Bafuna ukuhlasela umuntu oyenza abantu balawo ma-local brand. Yeah, so umphakathi maka umphakathi nawo lapho mfethu hayi ukuthi ngiba rude or kanjani yabo. Mara uyahlanya ngihlanyela abantu bama-brand. Abantu bama-brand uma uzobhaya iskipa esibhale Chakatwana or ibloko or angithola. And then when uyoyenza amanyempe ugcoke le nto le
Ngiyangithola ifani nokuthi uyakhumbula bekunesikhathi sokuthi manje indoda egqoke i-Uzi zamosha yilezi kuthiwa ezama-drum intini ngiyangithola Yeah. or ngiyangithola izinto ezinjalo ngiyangithola kuyila mabhloko e-Uzi umuntu ethengile ngiyangithola Yeah. kwa-Uzi abathi hamba Bulala into ayibhalwanga vele thina So, I lapho shoot. basuke bahlanyela abantu amajita aziphushela ama-local brand Yeah. ngiyangithola Yeah. lapho hhayi umphakathi Awuvumi. uyahlanya lapho ngiyangithola Yeah. like le ntwana lezi zawathenga but masifike emajiteni zowathenga kulawo mashop athengisa lawo ma-local brands akuthiwa gqokani lezi zinto niyozidala Yeah. ngiyangithola yibo abazidalayo phela masekayithengile into aphumile shop ayisahlangene nawe Yeah. mnikazi we-brand Yeah. Yeah. ngiyangithola Yeah. ayisahlangene nawe Yeah. Yazi but yona i-flop ukuthi zona ziyenze kanjalo zigcoke lawo ma-brand cause ekugcineni kuthiwa ama-brand wothu ngiyangithola izinto ezinjalo but yona ihlangene nabantu bama-brand njengoba ukuthi umphakathi besothi ufuna ukulanda abantu bala ma-brand udakiwe yabona kungekho right mfethu because manje nesinkwa sabantu sesiyasuka etafuleni ngenxa yentwananyana encane yenze le nto le yenzayo. ya yabona intwana mfethu zazenza lezi zinto lezo yabo but no intwana kumele zona zikhuzeke zikhuze ngiyangithola but kuyangokuthi intwana yona ifuna ukulalela or ayifuni ukulalela ngoba impilo yona Ekugcineni. ngiyangithola Yeah. Yabo, so talking about lezi ntwana mfethu kunento eyenzakala ziye ekhaya which is commonly known mfethu whereby like kunabantwana bashonelwa abazali then bathatha ama-relative yeah then ama-relative aholela labantwana but labantwana bathole next bayesigela bayesigela banganayibhathi abanye abagawuli esigela like bafeyisa ezinye izinto bekungamele bayafeyise abanye bayacoshwa after certain years so mfethu njenge-Grootman what you take about that like le nto le yenzayo kubodade mfethu ukukhohlakala komuntu mfethu yabo bakhona abantu abakhohlakele mfethu abakhohlakele blind mfethu ukuthi manje akaboni ukuthi ubuildani kuleyo ntwana cause intwana uma ungasayikhirisi ungasayenzeli lezo zinto seyidlala kumalibhohoza la kumalibisi ngiyangithola feeding scheme mfethu nayo iyafisa ukudlala yakota kaMamSibongile ngiyangithola njengabanye abantwana uyazi ifringasi maybe mfethu ukugcoka impahla zasekhaya leyo ncosi yona ayinayo iyaqala yenzani ibulala i-confidence emntwaneni Ivar. uyangi-understand ibulala i-confidence emntwaneni umntwana akasenayo le nto okuzizwa ukuthi nami ngiyangithola ebantwini and ngaleso sikhathi akusindaba ukuthi umntwana bekumele vele athole ama-Lacoste or ama-brand anzima ngiyangithola umntwana nje bekumele azitholele isidwadla abe nice njengabanye abantwana so ikhawatha umntwana leyo nto leyo njalo because no ukukhohlakala kahle Yeah, evil. ngiyangithola cause no uthola ukuthi maybe incosi maybe ishonelwe ngiyangithola Yeah. seyisele ne-guardian yabo mfethu lo muntu ayibhayizisa incosi uyayiholela yenzele ini ayitholele inyuku yayo but ayitholi yona inyuku understand Yeah. umntwana kanjalo uyakhawatheka nje umntwana ugcina bona umntwana ajabulele intariyana mfana umntwana ajabulele ipizza yabo kuyi-fantasy uyangithola bona nje ipizza yabo like yengini noma ungathi ugeza akayijwayelanga uyangithola kanti le ntonyana akusinto engawisa umntwana empedeni uyangithola akusinto engawisa umntwana empedeni nje next uyangithola but akayitholi noma akanjwa ngesigela akahambi Chakti iseri to a point ukuthi iphela isilwane isibhedlela i-enemy like isibhedlela i-enemy engalimaza ifamily i-enemy engalimaza ngaphandle komphakathi because mase kanje uzofuna ama-means okuthola imali it's where asibambe inkunzi is where azoshawa ama-house breaking then umphakathi uma umshaya angithi akayitholi endlini kumele uziphandele so I think mfethu yazi manje mabaceda ukubamba umntana otshontshayo abaye nakubo bayenze i-background check like kuyi-social worker si-understand i-CPF abanjengomphakathi maybe manje umphakathi uyazi esikhathini esiningi mfethu umphakathi awubuzi yabo umphakathi uvele ukuthela induru uyangithola
Kaningi mfethu abantu abashaya umphakathi akhona ama-cases anjalo nje umuntu ushaya umphakathi angenzanga Nganethi asabhora or incosi. Khona engike ngayibona e-T_V angisakhumbuli le nto beyidlala yabo. Ya intwana yakhona yabhola yasemlapo yabo ishaya umphakathi intwana mara makuzotholakala intwana bengayenzanga next. eish Understand? Yabo bayifanisile yo intonyana enjalo. So umphakathi ubuye ufike ushaye ngangithola ushaye nomuntu wangenza and then mfethu basha omunye nama-David or udlula ngempaka okwezinye bashaya umntwana. Kanti le nto le ntwana encane kumele u-understand-e ukuringa nayo ukuthi wena ubuyaphi usukaphi wena why wenze le nto leyo kanje. Abantu bakwatile mfethu, abantu bakwatile mfethu, abantu balambile. Wena uyafika uzotshontsha yayibona leyo nto. eish Bazokulimaza bazokubulala. and then mabakubulalile thina kumele sidonate the same gas lelo limoshele Senzani mfethu let's ubuntu mfethu yazi mfethu ukuthi ushonile bowutshontsha mara mfana manje kumele siyenze leyo nto. Ikhona kithi singabodakhe emagazi mfethu yazi kuyakolekwa khishwa leyo nyuku kunalezo lawo ma-society abo-helping hands Yeah. abaphilayo yeah so ikoleka vele ukuthi wena atshontsha inini ngasezingeni ekugcineni ubhodile vele senze into right. yeah injalo yazi talking about umphakathi and contributing towards death ne Yeah. why mawuphila abantu mawuphila wenza i-event abantu abangeke beze mara washona abantu bayeza And ngobuningi, yeah, nobody till somebody kills you. ne Yeah. Eish, that's weird but yathuza la ibini kude kungakhona nebeze babaningi baze benze nama-after tears bathenge namabhodlela okudura. mfethu mara sithini manje kule kazi asidonatheleni umntana kabantu bani enza i-event or asimdonatheleni ukuthi aye somewhere nobody will do that. Bafethu sorry for ukukhatha uChakadola laphaya bekumele ngijike lapha emakuleli ngishiya i-change so lakula belengibiza yabo so ngibuyile-ke Chucky heyi makulade yabo sangitshela mkhuzi Yeah. Yabo, yeah konje uthile siva. hayi ngishiya le kule lesi-disturb-ile mfethu ngithi mina mawungashayi i-event sithi akudonated Yeah. abantu angeke beze Yeah. mara mawungashona ungagcwala huri why sisapota umuntu afile sihluleke ukumsapota aphile Mfethu siqakathekile singabantu mfethu yabo. Abantu mfethu abaningi imiqondo ukuthi why kumele ngimvuze. Ngifuna ukuvuka ngathi. yeah Ngithola. Qakathekile singabantu mfethu asinayo ingqondo yokuvusa omunye umuntu. Ubheke noma kwi-event leyo noma bangeza baba ngaphandle. Abantu sebanaleso sitayela. gcwala Ngaphandle ziwe ngaphandle. Eish. and kula kulimala khona abantu abangaphandle then bafuna ukublame umuntu enza i-event Ya kusasa kublenywa yena. Yabo. ekubeni bebangaphandle And ekubeni zonke lezi mpi zisuke ngaphandle. mfethu kuyanyiwa namanje thina what to take about le nto leyo abantu bangaphandle na Abantu bangaphandle yeah bayenzani? the way bahambisa ngakhona like leyo le yenzakalayo Hayi ngiyaya ngiyabona indaba abantu bangaphandle sibale. Eqala abantu laba bakhona abantu ngaphandle abayenza ama-wrong vele iningi labo yabo. yeah Yabo abantu abangazanga amaphepha abangenamaphepha inkinga yabo. But mina ngisasho into engingayincane ukuthi kuliwe i-violence bahambe correct yeah kungabi name because nathi mfethu omkhulu bethu on the late like 90s bebabalekela ngaphandle yeah. abanye baze bayenza abantwana ngaphandle what if lo muntu omdubulayo umuntu wakini bangafiki bamoshe ngaphandle bebangafiki ba-rape ngaphandle bathengisa ama-drugs leyo ivanga. so mina ngicabanga No, akusibo kuphela bakhona even our brothers They are doing the same. bayenza the same shit.
bakhona abantu bangayiyo eMzansi ukuthi nabo ba-traffic-a abantu, bashaye i-human trafficking, bakhona, bakhona yabo. Cause kokunye mfethu, eish ikaningi le ndaba le, yiko ngingafuni ukuya too deep kuyo ngoba uzobezwa ba-comment basikhomba. Rivari. Ngiyangithola lo cause no uyabona nakhona nabo mfethu khona ingamla ziningi ama-foreign mara akurenga nethi. Asixoxe mfethu ukuthi ingame kuye Italy akusho ukuthi Yazi nalapho khona bazokhomenta Rivari yabo, because of his skin color man sekumele yabo. hayi it's like I think more like umuntu obuya ngaphandle, please just get your documents dog, like it's easy, just get your documents. Or if you're a foreigner, no, if umuntu ongaphandle and unempintshi incede nayo ukuthi ithole ama-documents. Or nina abantu bangaphandle hlangana nonke ni-proteste for abantu abanganama-documents ukuthi yibo abanimoshelayo, because ukuthi sonempintshi yomuntu wangaphandle sekumele ahambe manje and unamaphepha unayo yonke into. Ya eish ebuhlungu la yabo. Mara no abantu balambile, abantu bakwatile ngisayiphinda Balambile bakwatile. bakwatile. Abantu mabakwatile abasacabangi nakahle. Ngithola wabi nesikhathi sokuthi babuze ukuthi unamaphepha or awunamaphepha, ngithola bafike bashaya yabo. So ibuhlungu mayifika la yabo mabazoshaya abantu yabo lapha yabo, mara nala bantu nabo laba abanganawo amaphepha abafuni ukuvaya, Benenkani abafuni ukuvaya. and the most bayabhoda amabhoda. Ngiyangithola but no, eish mfethu sisonke mfethu because mina mfethu yabo mina sisonke sinte one singabodade. Yeah. Lapho enginalo labo bantu abafika ngayiba amoshe ezweni. Ngiyangithola leyo angiyithandi. Yabo angiyithandi. Yeah, ngivumelana. No. It is what it is. Sonke mfethu i-Afrika yethu mfethu kumele nathi masifika ngale siphatheke grand ngoba uyazi nokuzithola mekuseMozambique kuphi nawe ngeke kube mnandi but hambe uyoshuthela le podcast yakho ikasa livuke eMzansi. Alivukele eMzansi ikasa, akunakasa elivukile la yabo. Uyabona ukuthi akusabe mnandi. Mara mangaya ngama-documents Yabo ngawo mfethu mara nabo bangasuke bashunqele mfethu ngoba sebayabona ukuthi manje nabo ngayisi bapakishe imithwalo yabo sibakhombise. Nabo bayabona ukuthi manje nabo kumele sibafake amatayela bangene endleleni yabo mabafika ngale yabo laba baseMzansi ngafika la ukuthi ngathi basiqoshe basifaka amatayela manje kusho ukuthi thina sikhule ku-era ye-June 16 abantwana bethu ngabakhula bazobacoca ngezunifomu. So it's all black on black. June 16 it was like black on white, but then it ended up being black on black where there's black. Yeah. Now it's xenophobia. Ya kujikile mfethu no. Yabo le nto le injalo. Into eyenziwe mfethu ukuthi vele kuze kube njalo. Ngithola yenziwe ukuthi kumele kube njalo kuze kube i-black against black. Yabona mfethu nangazi inkathi zawe inkathi Freedom Party bekuyinto yanjalo mfethu ukuthi ekubeni ingamla ziyafaka isijubu ukuthi weapon balandini emalokishini from emahostela nobapolisi. Uyangithola bebabafanda mfethu, ziyafandwa mfethu. Yonke ibhashi hayi nyuke thizeni yabo njani into so angithi le yabo kangazi yabo senyawo yenze mfethu wena judge by your own looks. Ngifuna silivakashele lelo kasi esixoxa ngalo, which is the notorious food in Soweto. Ngobhekile ukuthi ngathi ngathi siya la ngasho ukuthi intariyana siphatha ama-bodyguard eSoweto. Yeah. Hayi mina ukukasi tipa likika sengisakulamba la eSoweto uyangithola. Hayi mfethu hayi
Alikho ikasi wena ngathi okay, but we had a check. kuyafana uma ngifika kulelo kasi bazothi welele. And then Yeah. no, I'm talking about because we had a chat about cancer. We talked about cancer, sesikhuluma ngezinto zamadombolo. Ukuthi ebusuku-ke kudla Ukuthi kuyaphithizela. Ngaleyo ndlela ya. Even ifana ne-deep-root, i-deep-root emini ungathi ithuleni. Kuba ne-specific ebusuku eKenza mfethu. Hayi iKenza mfethu liwa specific. Kanjani? Gomora yangayiSoweto. Kanjani? Hayi iKenza Gomora yangayiSoweto. iKenza khona. Ziyayefena ndoda eKenza, kuyaphila ndoda ku-5-6 ebusuku mfethu ziyawa ndoda. Ziyakhipha Kenza, bathi Kenza muhle noma ungagezanga. Bathi Kenza kashaya. Thethiso. Mara ngasitelile, mawudelela uMkenza uzoshawa. Yazala amaKenza So, Bafetti, don't forget to like and subscribe. Leave your comment down below to say what is it. Currently season 4. A car wash Bafetti, Makura car wash Bafetti. Don't forget about that name, Makura car wash. Kune car wash, same street, Kune guest house, Premier Lifestyle guest house. Pull up in numbers and come celebrate. Cause nini swenzi part. Yabo. So, abantu mfethu bathi class dangerous what is all. But it's dangerous ngani Zambi. In terms of like brutality to Georgia in as ifuna asikho proud ngale nto direct. It's ngokutshela one thing, ikasi sibali yonke into ekhona lapho ikhona nakwelinye ikasi. Ikhona na out of Soweto, Vosloorus or ku. Abantu abatshontshayo bakhona everywhere. Bangazothi ezola kunjani izola maybe Gwagwi. Ikasi nalo sibali, ikasi. Into ekhona lapha ikhona nala. Futhi nomfethu ikasi lonke sekugcwele abantu abayibhemelayo. Bayahlanya abantu amakristali. So uzothi ubonapho ubungozi lapha. Akunabudangerous kulelo kasi. Lifana naleli. Lifana nemfulo, lifana naliKenza. Lapho ubone khona abayijovayo bakhona la ngiyangithola. Mara noma ngabe kunama-roof enari kulelo kasi nawelinye yakhona ikasi angeke lishintshe. Mara mfethu Champi, like I don't understand. Okay, I know you're in the level of poverty where like abantu abanakudla. But dog, ulimaza umzalo wakho mfethu. For you to go into drugs, for you ukuthi ubaleke endlini sesihlala estradeni, ubulala umzalo wakho, ubulala isibongo sakini mfethu. Angazi mfethu, why are you keep on joining ama-drugs each and every day whereby ngibona abantu ama-drugs ayababulala but still ngiyawajoyina. Napanda khona uqalile manje njengoba sikhuluma and njengoba usho abaleke kubo abuye azohlupha thina. Celana nepondo every day. Yazi Mfandaga ngakucela mfana kayi-2. Futhi uyayesiphaza akutshela ukuthi ngicela ipondo uthi awunalo. Mawubuya acela ipondo. Futhi solitholile-ke kuyangayo isiphaza. Mfana abantu laba makanoa yasijaji futhi asibalanga. Yeah. Kumele hayi. Asihleki lento yabo. Yabo. Bakhahleli heavy balenayo cause izinto lezi zi-dangerous. But uyabona into idlayo mayingekho ekwenza ukuthi mayingekho usikwate. Ngikukwata ngiyakubona utshonje ayikho moja. Kwenza ukuthi mayingekho utshonje. Hayi nge-substances. Mara mina mfethu ngikhalela abazali mfethu like kubuhlungu ukubona umntana wakho mfana umisa esigela grave sekayabhema. Kubuhlungu ukuzodobha umzimba womntana wakhe estradeni because ushawa umphakathi because ukafuna ukuyobhema. Like baya-understand le pain abayifake abazalini. So kona kubuhlungu umzali mfethu abone ingcwesi yakhe ileyo nto thole uyifundisile yayigela yaba grand yafunda yabo yaba grand in terms of iy'ncwadi yayiceda still but makumele kube something better
ibe umbhemi yangithola Eish. because akekho umzali mfethu ofuna ukuthi manje athi umntwana ngephara yabo like la magama ababizwa ngawo ey'tratini akusamagama amnandi and akusamagama okuthi umzali angajabulela ukulizwa uma babiza umntwana wakhe like Nyawupesi yo so Nyawupesi yo cabanga utshani yo yabo yo ibuhlungu Sisiye, yabo bafethu. mfethu kodwa ubanga izinto ey'bhaya mfethu nakhona yazi mfethu enye into enokukhawatha abantwana yini mfethu yeah umlomo umlomo wabazali Yeah. nami nomntana wami uyaphasa umntana wami ushaye ama-flying colours ongayiye yo abanye yazi benza Right. baze baframe ama-certificate bawabeke yo emadandasini lapha ema-dining room Yeah, emabandeni wakhona yo. akangena edandasini lakhona mfana iy'thombe so Hello zakhe lo mntana bekwe Ama-trophy, framiwe la angithola kudeni akusonke umuntu ongena la othanda ukubona Onenhliziyo. into. wait Uyangithola and abanye akusumuntu angaphandle umuntu wasejazi anti noma mkhulu Uyangithola noma cause lo lo anti ekumele akushisele impepho uyo ongakushaya edukanele eish Uyangithola? into zakho Because no, ziphambana ileve injalo mpintshami yabo inyaka iyiyi phambi kwa esemndenini lo oshelwe nezithakazelo so sometimes in fact zakhawathisa lezi zinto yikho kumele sometimes mabathi ngwanawo siphasithe usebenzise jwang asebenzani yeah or washo le ikhathele asebenzani uslow yeah ibile kunanomisa esikolweni samatsongo yeah but hayi babona ukuthi Useless. mntana kithi umkopha Antoni uyazi ukuthi amathani uphasi ring for shout out to them Yep. that's why you shout out because our mama we know ukuthi they wanna be they wanna, yabona ade yeah uthole nomuntu bayayenza bayagraduate yabona lezo y'thombe zivele laphaya zibanye ihopi ukuthi uthola zibanye ihopi abanye abantu mfethu abantu abathanda ukuyibona into enhle into enhle abanyanyisa bese amakaka bajabulile injalo injalo yes adding to that bafethu like abazali I know ukuthi ni proud ngabantwana benu ukuthi they are doing well at school but ezinye izinto mantana ningatsheli abantwana bakini like keep them as a secret wazi wena nomntana wakho you know why awazi ukuthi utshela ba the same person omtshela ukuthi the same person ovalele wena indlela mamami ukuthi ungaphumeleli so ngitshela ukuthi mina ngiyaphumelela bavalele nabo bavaleke nawo indlela yabo akusenandlela eyaphambili Well, emndenini nonke niba into eyi-one eish phela mfethu bayalishaya igame abodala abadlali le ivari yakholwa ukhona uyangithola uma ufuna ukukholwa ngokubona bayalishaya ba uyangithola Yes. uma ngale makaleyana bemjobela leya be-grand plan bemjobe siyamenza kanje kwenze njani ngoba le mfethu bekwintwana e-grand ambitious Iphushe. enamaphupho uyangithola mara no uyangithola kantala ziningi izinto ezenza kanjalo but abanye besides game abanye mfethu abanye abantu bayaziloya abanye bayaziloya ngokwabo ya abanye bayaziloya bayaziloya angithola uyoqala into oyibonayo ukuthi le nto iyinkinga uyabona ukuthi abantu ababhemalile uyayilanda uyangena kuyo uyabona ukuthi why mase bafika most yama sebafika bombafasisi like bafethu ningadakwa university ningadakela life after high school ingakudakwa because like most talentwana sicala level life lesi basesibonge ama-rest ya ngithi lapha yazi-control yabona Freedom. sine-freedom yazi-controla akunamuntu okukhuzayo akekho okhuza omunye kwamazenzela asithi wakhuzwa manje nale nyuka ezingenayo lezi zama-pocket money nani nani angithola ekugcine ikhohlwe ukuthi iyelini la ipurpose yokuya la ikhohlwe ukuthi iyelini yeah yenza ama-flop igcine manje isagraduate and manje igcina mase engagraduate-anga kuya la ikasi awuzasikasi awusagraduate-anga bamthathe ezifeyile that's why abanye they venture into too much of alcohol abanye they venture mara into bakuthatha njenge-failure nawe usukufuna ukufuna vele ngoba manje uyabona nakukhona mfethu ziningi izinto ukuthi zenzekile emaliyeveni abantu but lokho akusho ukuthi kumele uze umjaji awazi yini emhlulekisile laphayana kutheshana and wena ukayi wena ukayi wena kuli-certificate onaso esokugraduate lapha eRotterdam Primary School mara mawuqeda mfethu or i-birth certificate mara uhlolela abantu bahlala baringe nakana next so
Yabona into enokukhawathisa abantu ile kanti mfethu bekangaphila nangaphandle kokugraduate lokhuya. Sekade inkulumo zalabantu bathi lesi sihluleki lesi. Awuhluleka usitshela umuntu ohlulekile. Usasasuka Uthola. mara wavele lezi ezingana next nalezi ezihlulekile zinenhliziyo ezinjalo like mangabona uChaka Dolana something sekuba no more why like why Kunjalo angithi bafuna sihluleke sonke abantu. 11 kunjalo banjalo abantu. It's only a few abazokushayela izandla. But Yeah. khona bazishaya ngicabanga ukuthi bazishaya bonke ngothando. mfethu bangazishaya ngezandla inhliziyo igobekile Yabo. Izandla ngazishaya mara. Hope. ivalile bese amanga into zakhe wazivaleka. The reason into zakho zivaleka because inhliziyo yakho ayivulekanga. The moment uvula inhliziyo yakho is the moment uNkulunkulu azovula iminyango yakho. Because uNkulunkulu angeke aphumelelise amanzi angcolile. Uzopholutha abantu abayingaki. Like wena mangakenzi i-celebrity, how many people abazokulandela? Bese mental uyabaphulutha. So akazifuni uzicreate-ele isibhamu na. Esizodubula abantu bakhe. Mfethu sekumele konje buthanda uthini? Reyabeya. Arisanyala reyabeya. Ndoda. Hayi. Ileve yamanje. Mara mfethu I wish you guys could change sometimes, yabo. Maybe better days are coming. Do you see any better days? Cha mfana eish. Hale kasi mfana still survive mfana kuphuma ukuthi wenzani la yabo. Cause nakhona yonke into enzakalayo ayikho intsha. Ngithola into entsha ngaphansi kwelanga. Dala yenzeka maybe seyenzeka ngenye indlela sekwenzeka kakhulu. Yabo. Mara kancane makungaba nabantu abaningi abangaloku baphusha lelo gama lokuthi or lezo indlela enhle baphusha i-positivity kakhulu ey'ntwaneni emphakathini mfethu uyabona ngendlela ehlukile abantu abaphusha i-positivity egazi wena une-soccer team wena unani mabangaba baningi we need more of abantu abanjalo in the hood. People who gonna uplift ikasi. People who gonna make sure ukuthi likasi li-grand. Ngiyangithola. Then kanjalo kuzoba grand. People who gonna make sure ukuthi le ntwana le uyayixosha nale nto yayo or uyayiphakisa. Yabo ize ngedulasi izolithengisa kuye. Because no mfethu bayathenga even noma siphila nabo abanye abafundisi. Ngithola mara uthenga Ngithola ntwana ifika nenkomishi kuye uyathenga. Uyangithola. Ebuye engamlini or ebuya khona cause nozishaya nomdaba. Ziphande egasi. Ibuya nale nkomishi. Just ukuthi uyobhema ipuphu mali. Uyangithola. Le ntwana lezi mfethu uyangithola. Ithengise kuye umfundisi. Uyayibona lile ithengise kuye umfundisi. Mina ngazi kunomunye umfundisi sinemali like ubhayise Crystal Mac, ubhayise Rock. Ukwenza nani nje? Yabo. Une-club futhi. Mara uzibizwe ngomuntu wase-next door zonke lezo zinto lezo. Mfundisi one thing ngizokhuluma igama lakhe and ukujabula. Indaba ngifuna ukumosha ibandla, ibandla liyakholwa. Ngapho ufraude abogogo bethu. So Chuck D. Sizobuya bafethu next week no-Chuck D sizokhuluma ngezinye izinto vile. Bengicela bafethu ngishayelele nama-comment ama-question enifuna siwabambe nawo. Ama-topic esifuna ukuthi siwabambe but don't forget to like and subscribe and leave your comment down below. Uthi Soweto Sigeto. Mina ngegama ngoKatlego Ntariana Mula aka Umuthi Soweto Kafela Motsiba aka Mr. Cool himself. Yintwana esemakhonji la promote thina kujiya khona ipoti bafethu. I was born in Soweto but my soul lives in Italy. That's why they call me Intariana bafethu. Masibuya next time sonibamba ngamakabasa. Sinibambe ngale game zakudala. Masibuya next time sizoxoxela ngento yakudala. Yamakabasa nani. angithi nezake bafethu ningakhohlwa ukukhomenta nokusubscribe. Nibe bafethu. Your support will be highly appreciated. Welele jika ina steering ikhoza kuphela ikasi livukile aligqokanga amapijama lelanga bafethu welele. Dango ne.